Anitsheleni lo baba wento ezimnyama, baba wento ezimnyama, uhlale phansi uzinyathela inyama siyadla. Amadoda ahleli phansi ayadla, uzosimela ngenyawo. Uzosima emakhanda ngathi uyasigunda. Awuhlale phansi uzinyathela inyama la. Awuhlale phansi. Angiyaqala ukubona ubaba uphapha njengawe. Awuhlale phansi. Yini uqala ukubona ukudla, uqala ukubona inyama ndoda. Uqala ukubona ukudla noma uqala ukubona inyama? Isinyama uyisinyama vele nje wena ngoba sokhipha isinyama lekana uzosizela ngesinyama futhi nempahla ezimnyama uyoqala uqoqa umuntu ogqoka impahla ezimnyama okuqala ekhanda aze uyofika phansi nekhanda kuyasho lisebenzi baba uhlale phansi uyozinyathela inyama sihlele sabanomzane lana uzinyathela inyama. Ye ndoda qoqa impahla ye ndoda waqoqa impahla ezimnyama ngathi uyokhipha isithwalo nje waqala phezulu hayi phansi ingakho nekhanda ngathi alisebenzi. Awuhlale phansi yini uqala ukubona inyama. Siyasihleli samadoda lana siyazi sidla inyama uzosima emakhanda yini inkinga yakho? Hayi man awuhlale phansi uzosihlafunela uzosihlafunela uzosima emakhanda ngathi uyasigunda. Kanti ngikhuzeke ukuthi umdala uma ungaka ndoda nento ezimnyama iyabonakala ikhanda alisebenzi la kumnyama la ikhanda la. Nithi ubani lo baba? Nithi ubani lo baba? Ubani? We baba uba uNdlovu. WeNdlovu mfethu awuhlale phansi mfethu Ndlovu kwaNdlovu awuhlale phansi gatsheni mfethu inyama ibaleki. Hlala phansi mfethu siyadla semadoda la. Ungasimela ngenyama uzinyathela inyama siyadla la. Nango hayibo hayibo nango-ke eh ngisamkhuza nje nizwile ngimkhuza lo baba lona kahle kahle akasile la ekhanda. Ubani ozodla amasimba idle yonke le nkomo le? Oqala uzosima emakhanda ngathi uyasigunda siyakutshela sihlala phansi sihleli phansi amadoda la. Wedwa mina. Hayi Ndlovu asisebenzi khona kusebenze lokhu ndoda. Ungawusima emakhanda hlala phansi ubuke usunyathela inyama manje. Yabona ukuthi ingqondo ayikho ikhanda lisebenzi. Baba unyathela inyama baba. Unyathela inyama sizodlani? Sizodlani? Unyathela inyama. Yini inkinga yakho kanti? Siyakhuza sithi hlala phansi angithi amadoda sihleli phansi siyakhuza usimema emakhanda ngiqala ukubona inyama. Qala ukubona inyama. Ayi abantu bomsebenzi bayinyanyisa. Ayi ubani oze namasimba lawa manje? Akayidle yonke le nkomo le. Ayi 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 abantu abaqala ukubona inyama bazokunyanyisa. Wenzani? Wenzani? Nizwile ngithi mkhuzile. Nizwile ngithi ngimkhuzile.